uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ngoba umpostoli noma umpostoli. Ngibingelela nabangcwele bonke abakhona, ngibingelela abafundisi bonke abakhona kulolu suku namhlanje. Lolo mingaphambili uLindiwe Buyisantuli oqhamuka eBranchini yaseNquthu emhlangeni. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu ingane zakwethu. Bengelula ukuthi ngize la bekunzima ngalendlela exakile ukuthi wenza lokhu uvele lokhu wenze lokhu uvele lokhu. Ngikhumbula nje ukuthi ngithumelele ingathi izofuna imali lesiphekiso zafaka imali engaphelele ngaze ngayiphelelisa ngomgqibelo kungelula. Ingasekho imali yokugibela sengimtshela babukhoza ukuthi siyahamba sinendi transport ayangalunga kodwa uNkulunkulu wenza umusa sayesafika la ingekho imali yokugibela sakhona kodwa ukufika ngendlela esifike ngayo saba ngepublic transport ngiqala ke nokuhamba ngepublic transport ngingazi ukuthi sizofika kanjani kodwa sifikile. Ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu weyingane kwethu ukuthi njengamanje njoba ngila ngiyambonga uNkulunkulu bekunento eziningi ade zenzeke empilweni yami kodwa uNkulunkulu wangisiza kuzo. Ngike ngavalekelwa umholo wami wegrant iperiod ka6 months. Ngiphila nje ngomusa kaNkulunkulu. Kodwa ngimbonga uNkulunkulu usuku nosuku ukuthi mangicabanga ukuthi wawuvaleke ngoFebruary kodwa ngathi uNkulunkulu yenza ukuthi inkonzweni ezikhona zonke ngingayiluzi. Yenza ukuthi uNkulunkulu lapho kuhlangana khona abangcwele nami ngiyothatha amandla. Bengibona ngifinyelela kwafika lesisikhathi namhlanje nje ukhathi ngizoqala ukuthi ngiphumelele mawukuthi ngenile njoba nje izobe ingena namhlanje ebusuku. Kodwa ngithe noma bethiwa yikho ngizofinyelela ukuthi ngiyomkhonza uNkulunkulu. Ngiyafisa la ukuhlangana nabangcwele bakhe ababizile namhlanje ngoba kuyinkonzo yabafundisi nami ngizothatha amandla. Ngiphakamisa kakhulu amandla kaNkulunkulu ngomba uMtsibande engamhlanganiswa ubaba uKhoza naye. Ukhulu kabe ngufundile. Kulamaviki aphelile kade sisenkonzweni yomngcwabo wegatsha engangikhonza kulokuqala. Umfundisi okhona lapho uyakhuluma ukuthi nabo Lindiwe baphuma lapha baye enkonzweni yamanzi amaningi ngoba thina singenawo amanzi amaningi. Ngithi kuye-ke angiyani enkonzweni yamanzi amaningi kodwa ngaye ekhalezi ngaya lapho kufunda khona izwi okhulunywa khona ngezwi ongakhulunywa khona izinganekwane nezingxoxo nje engasizi ngalutho. Athi izipho zengxoxo ngithi ayi ziningi phela izingxoxo ezikhulunywayo la sekunesikhathi ngikhona kuleli bali. Hayi-ke wakhuluma konke akukhulumayo-ke wathi ngoba thina sasibalekela ukuthi siphaphathise esiphongweni sesiya lapho siphaphathiswa khona ngamanzi amaningi. Hayi lokho abangangithinta-ke kakhulu ngoba usho nje lokho akwaziyo bethi kuyikho. Ngizothi nje ngiyambonga ubaba uNkulunkulu ukuthi since ngingenile ekhaya lezwi ngabasentabeni ngiyayizwela nje umthwalo wehlendleleni. Ngiyayizwela nje kuhambeka endleleni. Ngiyayizwela nje uNkulunkulu engisiza ngendlela ekhaya engiphila kulo kumama weyingane eziningi engenabazali kodwa ngiyabona kuyahambeka. Ngambonga uNkulunkulu ngibona ingane yami izofunda lapho ngoye enye iseNewcastle. Ngathi uNkulunkulu bengubani mina ukuba uNkulunkulu ngathi nginalutho kodwa ngiphila manje ukuthi ingane zami iziphume ziyofunda. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi lesikhathi ngisakhonza lapho engangikhonza khona angizange ngibone ingane zami zaqeda esikoleni ngisho kodwa yikho yakaqhubeka esikoleni. Kodwa sithi ngingenile lapha entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngibona uNkulunkulu engihlelela izinto eziyisimangaliso. Ngibona uNkulunkulu engenzela into ezinkulu nasekhaya ukhona ushintsho engibona. Ngakho ngizobabaza nje amandla kaNkulunkulu futhi ngizosho ukuthi uNkulunkulu angangisiza ngihambe ngomngcwele ngibhekileni umqaliso nomphristo okhola wami. Athi umpostoli Pawuli ngethembile ngalowo ukuthi uqala umsebenzi uzawufeza empilweni yami. Kuyilokho nje kusenhlizweni yami uJesu Kristu inkosi.